Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitifuza la kaMandla Zulu. Lolu hlelo lolu silubiza ngokuthi so today ngivashela ubhuti wami zongichazela kabanzi ukuthi yini le esifuna ukuyigonyuluka namhlanje. Sike simuze siphathelene. Sawona. Yebo sawona sisi. Kunjani? Siyaphila kunjani? Ha nangu Quest abo ngihleli no Quest la studio. Sobona sis. Ngophela njani? Alright. Ngiright njani? Ngiyaphila nami. Ubuye kuphi ngokuhlala? No, ngokuhlala ngibuqhamuka la eMnambithi. Mnambithi. Yebo. Khulela eMnambithi. Ngikhwele eMnambithi kodwa ngokufunda ngila eThekwini. Oh okay. Yebo. Imaka awungitshela. EMnambithi semakhaya noma indawo enjani? Kusemakhaya ngenkomo zemupholisha uqobo. Oh okay. Hayi kodwa ukuthi kanje ayiphumi. Hayi akhona impela kanje ayiphumi. Alright. So ibe njani impilo? So shintsha ke manje isimo sasemakhaya usuzibonisa eThekwini. Ngisho ngisho naka uqala wabanzima ngifika eThekwini ukujwayela impilo yasemakhaya, usufika oqala eThekwini adjust intweni eziningi, indlela yokuphila, indlela yokwenza izinto ayibisafana. Kodwa ke kuhamba kwesikhathi kujwayeleke. Wajwayela. Yebo. Okay, so ngicela ungivezeleke leyo mfihlo leyo iza nazo. Eh. Ufihleni yini leso ufuna ukuyikhipha manje? Imfihlo yami sisila ngaphika ingane umuntu angithandana naye eminyakeni emithathu isedlule. Yini yenza ukuthi uphike ingane ekubeni ibhasi waligibela? Ibhasi impela ngaligibela manje isimo afika kusona wafika la impilo yami ngone ingakabi ne direction yaphambili. Ngakwezezimali nawo kumina uqobo ngakabi nje stable kahle empilweni. Oh okay. Manje mayifika ingane ngifika nginongabaza nje. Ngabona ukuthi ingane izoba nempilo engcono ngaphandle kwami. Isona sizathu leso impela engasho ukuthi isona esenza singephili. Yo. Manje Mina bengithi abantu besilisa bayithokozela nje ingane mabezwe nje kuthiwa khona umntwana ozabajabula but wena wavinje ukuthi nje awukakabi right kuphela lokho kuphela nje. Ngingasho ukuthi hayi ukuthi mhlambe sewamsola ukuthi ubehamba usisi. ngabe ngiyamsukela impela. Ngoba bengakaze akhombisa ukuba nendlela esicile ngoba yimina nje nongazithembi kwami ngazibona ngibubaba ongaba right for ingane yami ngaleso sikhathi. Useneminyaka manje mntana? Umntana manje uzohlanganiswa unyaka wesithathu. Oh okay sekhulile. Uhlanganiswa unyaka wesithathu. Umfana. Hawu uphika insizwa. Umuntu ozoqhubela isibongo sakho. Okay so uye wazama ukuxolisa ke? Bengizama kona kodwa kuyikona ukuze yakuhlangana akangizwe impela. Akangizwe impela iqiniso ngami kona kusakubona ukugwada nokuthi ingane isinempilo engcono ngaphandle kwami njengoba mina ngangishilo ukuthi ingane deserve impilo engcono. Manje uthena yona into leyo ayinikeze yona ingane. Manje mina mase ngiyifuna ubona nje ngomuntu uzodida ingane yakhe sekuyakhe manje ngoba phela mina sengayiphika. So bongenalo uvalo lokuthi mangabe uyiphika uzoyitholela ubaba wayo kungesikhathi singakanani? Ngaleso sikhathi ngangena ndaba kodwa manje indlela yona into esengicabanga impela le ukuthi umfana wami usenenye indoda nje ayibiza ngobaba ngikhona ngisaphila. Manje i-relationship yenu beyinjani ke before kuze kufike ekuthenini ke khona okhulelwayo? Lo relationship nje relationship esemakhaya ukuthi nje kuhlangana kwethu kuhlanganwa enkosini kule midlalo yasebukhosini bengoma kuhlangana kwethu nje kwaba into yalapho sajwayelana nje kahle kubuye kuhlangana nasemfuleni uyabazi nabudlelwane basemakhaya. Kwaya ke kwakhona ukuvakashelwana ezindlini kwayinto kanjalo kwaze kwayibona sekuvela ungoshe ekhaya lo engabe mina sengibona kungcono kuba ngimbalekele. Kodwa ke manje sengiyayisola ngesenzo sami engasenza. Beyinjani personality yakhe uma umntwana? Uma umntwana bewusisi nje othobekile Nkosi yami ngeke ngimsukele umntana womuntu engenayo umoya ophezulu onomoya ophasi ekwazi ukulalela mokhuluma naye eboniseka. Kwayimina impela uphuma eceleni ngiyazibeka ecala lapha ngifuna nje ukumsukela. So njengoba uthi uye wazama ubekuphendula kanjani? Ama ngizomfonela nje besikhuluma kahle naye akhombisa ukuthi uyangizwa uyikona ukuthi uyanqaba. Inkinga nje kutheni nayo uyanqaba yena uzoninga isikhathi angilalele nje ukuthi ngithini amenye ke lokuthi nje cha uyanqaba yena uyanqaba impela. Awukazi uzowazi noma usamove on mhlambe wathola umunye umuntu? Ngokubona ke phela kuma social media yena umuntu ngathi impela umuvile futhi angingasho ukuthi engathi cha yena nje impela usemove on. Sure. Usemove on. And uyamazi ubhuti lo? Bhuti angimazi kodwa mangibheka social media nje babantu abathandanayo impela ngoba bayakhiphana.
izinto nje abazenzayo nje izinto ey'nkulu mina engabe ngingakaze ngimenzele zona esingakaze sizenze thina sisandawonye ngoba thina ubudlelwane nje baqala emakhaya baqhubeka emakhaya nje baze baphela busemakhaya nje impilo Manje nje. emakhaya akukho yini lento le ukuthi niyakhiphana nisana koshisa nyama yini especially emakhaya Eh. ngoba ama-restaurant uma ngithi ngiyabheka akhona Ama-restaurant emakhaya kanti intombi yakho emakhaya uyithama ngani niyakashisa nyama hayi noma niye emfuleni intombi niyaphi emakhaya nje ukuyisa khona emfuleni lapho sesiyaya-ke phela manje ngoba sezikhona nabo-K_F_C sebeze bafinyelele emakhaya sesizoya phela ko-K_F_C lapho sibamba o-Streetwise 2 kanjalo kodwa into nje yokuthi ama-restaurant acecile impela omahhotela hhayi into esingayazi le emakhaya ifuna impela uzucaca ukuthi impela uyagibela uyize eThekwini noma uyonto ebuye idle imali-ke leyo. Okay, so wena ufuna ukuxolisa ukuthi uye waphi kumntwana noma ufuna ubudlelwane kabusha futhi niphinde niqale phansi? Ufunani kahle kahle? Okwamanje nje into esengiyifuna kakhulu ukuba nokudlala nomntanami. Oh hayi umama. Umama yena angithi angiboni ukuthi imama sengisangabuye ngimthole. Okungcono kokudlelwane bami nomama sekungalunga ngendlela, sebulungile bami nomntwana kodwa okuyikona okusemqoka manje ukuthi ngibe nokudlelwane nomntanami. So mayekhula bamtshela ukuthi wena wamphika. Awucabangi mhlambe ukuthi ngaba into engaba intembi phakathi kwakho naye umntwana? Umntanami. Because ngiyazi ngeke bangamtsheli. Ngeke angazi mayekhula ukuthi ulalela baba kwakuphika. No, wena lapho sisi ngeke ngayicabanga leyo ukuthi lokho kuyomphatha kanjani yena nobudlelwane lobo bengizama ukubakha buyolungani esekuthola lokho ngalesikhathi akuthola ngakho. Kodwa ngabuye ngabuka ukuthi mhlawumbe uyoba nawo lo muzwa wokuthi okungenani ubaba wabuya wakhombisa ukuthi ayisole empilweni. Usuke usuyiduduza ne? Bese ngizama impela ukuthi ngithi ukulalisa umqondo ecabangeni kakhulu. Wenza inhliziyo ibe right. Noma ingakabi right kahle hle kodwa Iyazama. ukuzinika ithemba, ukuthiwa ithemba kalibulali. So emva kokuthi-ke kade uphika umntwana wabaleka kuba uma wengane akhona yini amanye ama-relationship oye wangena kuwona mhlambe kwaba khona ezinye iy'ngane oba nazo? Yabona mangisuka emakhaya ngize eThekwini impilo yami yashintsha kakhulu. Ngaqala ngabona isitayela bengingasazi bengasijwayele emakhaya ngafika eThekwini ngafica ama-club. Okay. Ngafica abangani abasha abazi impilo yaseThekwini abangani abakhulele elokishini. Kuye kona kwaba sekukhona abantu engihlangana nabo abahlukahlukene ngoba nje okokuqala kwaba ukuthi sihlala ndawonye efletini elilodwa. Okay. Ehlaleni kwesindawonye efletini elilodwa nakhona kungeve ukuthi sisemjolweni othandweni loqiniso olu-serious kuwukuthi nje sihlala ndawonye kwakhona lokho kuganga lokho kuntshontshana kuke kuthiwe-ke ngolimi lwaseThekwini ama-after 9 sibonana nje ngale kwesikhathi. Hayi wena. Kuye kwakhona into ekanjalo-ke eThekwini yokuqala nje engafike ngahlangabezana nayo ngayi-enjoya futhi ngoba kuyimpilo engingayazi impilo engiyifice eThekwini kwaze kwakuthi-ke usisi lo yangena ngaleso sikhathi leso-ke uyamitha. Ekukhulelweni kwakhe usisi angangitsheli mina ukuthi ukhulelwe. Angitshela usisi ngoba esethi uchithekelwe isisu bekhulelwe. Wathi simchithekele? Wathi impela uphunyelwe isisu usisi siphuphumile. Ukutshela ngoba nakho sesiphuphumile? Ungitshela sesiphuphumile sekuyinto eseyenzeke nje impela esethe nje usepholile ngisho ukuphola use-right yena. How? Usisi athi naye into ubengazi ukuthi ukhulelwe uthi yena wezwa ubuhlungu endaweni zabo abantu besifazane kwawukuthi uyahamba uyobona udokotela kamtshela ukuthi no uphuphunyelwe isisu. Into seke sayibanga nayo ukuthi pho yini yenza ukuthi mina ngabe sabuyela kumina ngabe sengazisa. Njengomuntu obethandana naye. Inkinga yaqala lapho ngoba wavusa igama lokuthi phela besingathandani. Wavusa phela ukuthi awuyona i-boyfriend yami. Masibambisane. Wathi isinqumo kwaba yesakhe. Ngoba vele umeyibuka yena ukuthi kwaba sekuyinto engeke isasize ngoba kwayinto eseyenzekile sisasivele siphuphumile. Imake wena wawutshela ukuthi niyathandana? Hayi kwamina ngakaze ngibe nawo umqondo ukuthi siyathandana. Ngangisafika nje eThekwini ngizenjoyela impilo yaseThekwini nje ngisajabuliswa nje ukuba nabantu abahlukahlukene engilala nabo ngaleso sikhathi leyo ngibona lo. Manje wena uqoqa ingane-ke ngoba phela ugibela ibhasi lana and labantu laba nawe uyachaza ukuthi bengasi i-relationship eserious bekubamba nje ukubamba la ubizwa khona. Yabona sisi
kuzikhona lezi ikhali lezi ezizofika la kuphuthunwa khona ukuthi into yamanje ukuthi mpampa ijazi alike ephaketheni ungeke usasho ukuthi Izifo. mama izifo ayaya kusuke ngasiyona into impela efikayo ekhanda leyo ngaleso sikhathi ngoba usuke ungeke usasho ukuthi mama alike ijazi asibuye sibone suke into efuneka manje into eyenzeka manje iphelele lapho manje ngisho ngithi nayo ya kwaba imphumela kanjalo impela yobudedengu bami sikakhulukazi ngeke ngimsole ngoba mhlawumbe yena akanankinga nako kodwa ke ngisho ngathi kumina kwaba ubudedengu bami ngoba phela umuntu ngangazi ukuthi asithandani naye akumele uma ukuhlambe ijazi alikho ngaleso sikhathi mhlawumbe ngenza imizamo ukuthi hayi agcine engamithanga yena kodwa ke sekwenzeke impela kwadlula. Ngabuza something mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe avumeleke ukuthi ngibuze. No hayi ungabuza. Mawungena okay angazi ukuthi mina ngizothini ngempela uma sibambisane noma ubudlelwane yini. Okay noma ngabe kuthiwa yini ke la wazi khona ukuthi ungena kuyona iyophelela ekuthenini nigcine nigibele ibhasi. Uyathesta kodwa? Sitheste naye noma ngitheste ngingedwa. No2. Kwabanye uyedwa owakwaveza ukuthi sitheste kodwa kulabo abanye bokuthi nje ngiyithethela mina ngihlole mina ukuthi impilo yami isame kanjani ungakaze ukube ukuthi ngiyamqhuba ukuthi asambe siyocheck igazi into kanjalo angingakhulumi nje futhi nento ecishile ngalapha singayikhulumi nje indaba yokuthi impilo ime kanjani igagazi lakhe status sakho sithi nikhululeke nje futhi nizenzele nikwenzayo ungathi shu nje qhubeka impilo nje kamnandi futhi yo so manje ngiyacabanga ukuthi kufanele ibe semqondweni wakho le ndaba ukuthi khona isisi esichithekile njengendle emnyama ngiyacabanga ukuthi sina sayinaka kakhulu izinto ezinjalo kufanele gezwe kufanele baqanjwe amagama kufanele bagqokiswe so wena imuphi umnyakazo wawuthatha emva kokuba kade wazile ukuthi ukhona umntwana okuthiwa owakho owachitheka yabona ekhaya kunesiko lakhona esiligcinayo kulo ngoba akuyena kuphela wachithekelwa isisu lo oqala masichitheke sengitshela isiphuphumile kulungile kona ngiyazi yilo owathi yena ke ubengazi ukuthi ukhulelwe okay owesibili ukuthi uyazi ukuthi ukhulelwe and uyangitshela ukuthi ukhulelwe inkinga ungitshela ukuthi akabi ready ukuthi angaba nomntwana uyangitshela futhi ukuthi no isisu ngizosikhipha okay lo mayisikhipha isisu esikweni lasekhaya ngoba phela mina ngiyazi ukuthi nje bese sikhiphile isisu kunento ukuthi kumele ngigezwe naye ngoba nakulo oqala ukuthi into uma uyicabanga umuntu umtshela umuntu akutshela ngesiko lakhe ukuthi thina ekhaya into kanje asigcini sisindisiwe amasiko asikholela kuona impepho ukugezwa sikwenzi konke lokho yabo so kulo wesibili mase ngifika mina ekhaya sengizeke indaba ukuthi ekuhambeni kwami ngeThekwini kunezimo ezikanje ezingehlele sekumele ke manje kube ukuthi ngiyagezwa nabo ngiyababiza bayagezwa ngiyachaza futhi ukuthi no lo oqala uyayingaba le ukuthi agezwe uyayifa impela akholelwa kuyona kanje njengoba abantu abamnyama bahamba labantu abekuthiwa banamanga uma sibahamba labo bantu lobo kulo oqala ayiveli le ingane yakhe ingane evelayo eyalo wesibili manje esengiza ngayo ukuthi no naye ngoba yena uyakholela into lezi asigeze naye ke manje eyakhe ke ingane isivela kulo oqala yakhe ayisaveli lokho ke leyo impela wangitshela wathi isichithekile wangitshela ukuthi uvela eyalo owa-abort nje ungitshela nje evelayo nje yalo owa-abort impela uyona ngane evelayo leyo oqala ayiveli nje ezinganeni zami nje ezivela kulabantu laba athiwa banamanga lokho okwenza ngicabanga eminingi uhlambe kwasisu leso hayi ngoba mhlawumbe sachitheka wengamazi babuye ngani kwaba nje nemibuzo eminingi sisengasanga izibuza yona sengizibuza ngingedwa ngoba yena kwaba nje ukuthi makwenzeka lonto leyo futhi kuyahlukanwa khona lapho kwaba nje into kanjalo nje kuyena ukuthi nokuxhumana kwethu akusekho nje kahle manje ngasala nje namanje nje manje ngiqinisa ngazi kahle ukuthi kwakwenzakaleni kuyena yilo wesibili engineshoya ukuthi okay yena wayekhulele kuwowami umntwana wamkhipha yena ngoba yithi phela akabe ready ukuba nengane nanokuthi ke phela sebaba namalungelo umuntu akutshena ukuthi my body my right
ungeke usamlwisa-ke lapho. Isizathu sakho sokuthi athi ufuna ukukhipha isisu ilesi esasithi akekho ready ukuba nomntwana kuphelela lapho. Yileso nje kuphelela lapho ngekuthenini akekho ready ukuba nomntwana, yena usamncane ukuthi angaba nomntwana. Aboma akasibanibani akasibone enengane, awafize amaphupho akhe, iy'fiso zakhe. Yilezo yizathu nje lezo ezibonayo ukuthi impela akusona isizathu lesi esicacisa ukuthi impela somisa impilo yomuntu ngokuthi ukhulelwe, lezo yinyangana lezo. Uma ubhekile wena ngokwakho kwangeve mhlambe kuyi-punishment yokuthi umntwana wakho wokuqala uye wamphika? Eyi, le nto abayibiza ikhama sisi. And ikhama igeji address iyazi fanele iyephi. Kona ungasho. Angibuzi kabi but nje wena ngokwakho nje uma ubhekile uthe wacabanga ngalokho wafika kuphi? Kukhona phela into okuke kuthiwe yabo lento ukuthi isondo liyajika okwenzeka kimi ukulindele nakuwe. Ngingasho ngithi nakhona lokho ngakucabanga ukuthi ngabe yini uNkulunkulu usiyangishaya ukuthi nami ngaye ngayenza into ekanje, ngaye ngamkhalisa umuntu wesimame. Abantu besiZulu baveza lo baveza lo impela okuyena owasho kahle wathi nje mina eyami ngiyayikhipha ngabi ready kuba nengane. Njengoba nami ngasho kwacaca kuloko kuqala ukuthi hayi mina le ngane oyithwela kuyona eyami. Angazi but-ke ngicela sizame ukumfonela usisi simuze ukuthi yonke le nje lento izovela ifike kanjani kuyena mase thini angazi nje sike simuze ukuthi uzothini. Nginethemba ukuthi mhlawumbe ngolweni usizo amagabade azobutuzeka uzongizwa. Yebo, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Black Life TV. Singakhona ukukhulumisana? Yes. Alright, ukuhlelo la silibiza ngokuthi so khona ubhuti engihleli naye la e-studio. Ucela ukukhulumisana nawe, bengicela ukuthi umlalele. Yes. Pretty sawubona. Yebo njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Yebo. Ngize ngafonela la impela ka-Black Life TV ngale ndaba le esasikhulume ngayo impela lesicelo sami lesebengilongisicela lapha kuwo. Ngilalela. Yebo njengoba ngangilongichazile ukuthi bengicela nje bandla ngiyayisola ngamaphutha ami ngesenzo sami engasenza kuwe ukuphoxa usufikile phambi komndeni wakho naphambi komndeni wami ngakwenza inhlekisa nasemphakathini. Ngiyakucela ukuthi uphinde ungiphe ithuba lokugcina ngikwazi ukuba nje nobudlelwane obuhle ngikhanda ubudlelwane nomfana wami. Ngiyakuzwa kokucelayo kodwa uyayazi into wayenza ukuthi ayikazive right. Ngiyakwazi engakwenza angikuphiki futhi njengoba ngisho ukuthi ngiyayisola ngesenzo sami engasenza kodwa nje ngiyacela ukuba sikhulumisane ngikwazi ukuthi ngibe nobudlelwane nomfana wami. Kodwa wazi ukwazi ukucabangela isithunzi somndenami ngesikhathi usayenza into oyenza. Ngangisabuthwa ubungane lapho kwakuningi okwakwenzeka kumina nami impela mangiyibona imile sisabancane uyazi nawe. Manje usukhulile ngoba ingane isena 3 years. Ingane isena 3 years yebo ngiyavuma nami sengikhulile ngoba nasempilweni sekukhona engikwenzayo ukuqhubeka engakwazi ukuthi ngimsupport umfana wami. Angile ukuthi ubone ingane kodwa kuso sonke isikhathi ungekho ngaso. Zinzima kakhulu izinto endlule kuze ungekho wona. Manje usubuya ngoba nakho ingane isekhulile. Ngiyakwazi kona ukuthi kuningi okwenzekile kuwena angibanga khona esikhathini sakho sakhulelwe nomntwana ezalwa eqala ukukhuluma eqala ukuhamba bengekho empilweni yakho umfana wami kodwa awekho amaphutha angalungiseki. Yilokho ushintsho ozolenza manje. Ushintsho engizolenza lelani kodwa mntana wethu? Ngiyabuza phela ngithweni usufuna ukubuya manje empilweni yengane luphi ushintsho osozolenza? Mawunganginikeza nje ithuba nokuthi nje ngimazi umfana ngoba kuyimanje angimazi ngimgcine ngokumbona ezithombeni zakho mangikulandela kuma-social media angimazi umfana wami kodwa mawunganginikeza ithuba nje ngiyathembisa ukuba ubuqotho lapha kuye. Uthini ngomuntu amkhulisile sukele esamncane kuze kube manje? Umuntu omkhulisile omunye umuntu wesilisa. Yebo uthini ngaye?
ilo amazi njengobaba wakhe namhlanje. Ngiyakuzwa lo kodwa phela ngithi uyazi ukuthi mina ubaba wakhe kahle kahle hayi lo muntu omkhulisile. Ube ubaba ngegama kodwa nawe uyakwazi lokho ngokwezenza akwazi wazoba ubaba. Naye kodwa lo baba lomkhulisile uyazi ukuthi uwubaba ngegama ngoba ingane kahle kahle eyami igazi lami lelo. Ngingathandi bandla ukuthi ngiphikisane nawe. Nami kona bengaqondile ukuthi siphikisane nokuthi ngikulwise ingakho bengize ngafana ngabhalela la kwi-Black Life ngazocela ukuthi ngiyacela ukuthi sikhulumisane. Shose ngathi uma sengidlulile kileyo nto noma uma isithambile inhliziyo ngizobe bese ngiyabuya kuwena. Kodwa likhona ithemba mama. Angeke ngikuthembise angase. Kodwa bengicela uyicabangisise lena uwabutuze impela amagawade nasenhlizweni. Hayi sizoba. Hayi. Kulungile. Ake ngizwe kushuthi ngizolindela ukuthi ngizwe kuwe ngiqhumane nawe uqobo. Alright. Alright ngiyabonga. So engazuthi uzwakala ekwamukela ne? Hayi njengoba bengichazile umuntu onomoya ophansi olalelayo uma ukhuluma naye uyikona ukuthi isinqumo sakhe methe umile kusona umile methe cha uthe cha Akavela asuke nje esinqumeni sakhe. Akayena lo muntu umqondo ushintsha kalula. Manje uyachaza ukuthi akadli ukuthi ubone umntwana. So makwenzeka uhambe uyobona umntwana yini nje mhlambe ongayenza mhlambe engashintsha umqondo lelo thuba lelo ongasilithola ukuthi ubone ngalo mntwana kuyena ke manje. Kuyena umama. Ngicabanga ukuthi into yokuqala engafike nje ngiqale ngiyenze kuyena ukuthi ngixolise nakuyena. Ukhulume naye usumbona ubuso nobuso. Sengimbona ubuso nobuso nje ngixolise. Mhlambe uzokwazi ukuthi angizwe naye axole enhlizweni ngoba kona engamona yena. Ngamhlambalaza impela nasendaweni nje kwaba inhlekisa ngaleso sikhathi leso. Ayikho ebuhlungu njengokuthi umntwana wakho aphikwe engazi ukuthi manje uwedwa kulento le ekubeni thina ama-females asikwazi ukuthi singavesana sisuke nje sikhulele ungaze ukuthi kwenzekeni. uMaria waba khona kanye ngeke aphinda akwazi ukuthi aphinde abe khona omunye. So kuba buhlungu because umntwana usuyebonakala kodwa kuyaba jikijiki usephikiwe. So ngokuphika umntwana uye wafunda ini ngalokho? Ngokuphika umntwana ngingasho nje ukuthi empilweni yonke nje generally ngike ngaphila ngafunda ukuthi kubalulekile uma umuntu wesilisa ngeke ngisho kanjalo umelane nezenzo zakho uwathatha ama responsibilities ezenzo zakho noma ngabe isenzo sakho sibi noma ngabe isenzo sakho sihle noma ngabe mhlawumbe ukhombisa uyisola kangakanani ngaso kodwa umelane naso ungabe umuntu olale phenduka namhlanje ne right mase sekhona into embenzakalayo wona usuyamjikela umuntu naye ngaleso sikhathi. Yinto nje le engayisho nabo kubona bonke abantu besilisa ukuthi ukuphika umntwana ngikubonile mina ukuthi kuyinto errong ngoba siyafika isikhathi la umntwana khona usuyamfisa sekukhona bazokugila mhlawumbe umntwana usuyamkhipha noma mhlawumbe lona ngaleso sikhathi leso akukhona ukuba nabantwana sekumele manje uqale phakathi ukhumbule emumva ukukhumbule sesihlahla leso owasinyela lapha. Usukushilo kona ukuthi ungakusho kubantu besilisa ukuthi ku-wrong but ngiyacela nje ugcizelele because basaqhubeka lento yokupheka abantwana isaqhubeka isenzeka namanje. Ngicela nje ugcizelele nje ushaye nje isipikili sokugcina ukuthi i-wrong lento le. Mhlambe mekushenye insizwa mhlambe bazokhona ukuzwa because kubuhlungu. No bafethu kubona bonke nje olova insizwa amajita. Ngithi asiyekeni bafethu lembisenzo sethu lesothu umuntu esimameni nobana ke sekhulelwe usubona izici kuye ukuthi ubevele ekufebela awusamthembi uneshinga kanani ukuthi ingane yakho. Yithi nje leso senzo leso asiphele majida simelane nezenzo zethu wazi ukuthi into eyiqalile ma imphumela yayo noma ngabe injani yimbi noma yinhle uzoyimela ngoba the time ngibhizi umntana womuntu ngimkhohlisa ngimuyise ebuntombini bakhe ngimkhipha eba inhlekisa emphakathini kubukwa thina emfuleni kephi mase semithi kodwa sengimlahla nje lapha njengoshinga usungenashukela kwaba into embi kodwa ngalesa sikhathi ngangena ndaba kodwa ke manje
ngiyayisola ngesenzo sami. Nani mafethu ngiyanicela ukuthi angabikho umuntu ongaphinde enze iphutha elenziwe mina ngoba kubuhlungu ukukhumbula umntana wakho umbone umntana wakhe ekhuliswe enye indoda ejabulile nenye indoda usaphila. Ake mina okwami ukuthi ngikufisela inhlanhla nje mawusuyohlangabezana nengane yakho nomama wayo usisi lo kube ukuthi nje mhlambe kuyaphumelela ke at least ikakuza ukuthi ufisa ukuthi kwenzekeni. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sivashele uhlelo lethu. No, ngiyabonga kakhulu. Mbukeli lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare nalezi ezinye inhlelo kwenze kanjalo ukuthi uzibuke kanjengoba nakho ubuka imfihlo. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.